Uyenzelani lento oqeda kuyenza njengamanje? Ngenzeni? Ngithule ngilalele umsilushita ado usho lo. Unesho enganani ukuthi umsangana? La. Mina angikholwa izinto lezi zenyanga lezi. Emhlutha khongane la ezosimbela ukuthi izinto zezingahambi kahle ngizwe. Anginyanyisi mina yazo. Angiyithandi lento oyenzayo. Angithi wena wathi mina ngabulala ingane yethu. Manje ufunani? Usungqona ukuthi nje wena senzele ingane yethu umsebenzi. Sitshengisa ukuthi siyayithanda ngisho ingasekho la. Cha, akho umsebenzi ozokwenziwa la. And yazi uthini? Nginayo enye option, yabona? Unayo enye option? Ya, ukuthi sikhohle ngale ngane le. Sikhe sikhohlwa kanjani ngengane yethu? Ngisho ukuthi phela into ezokwenza ukuthi sikhohle ngayo, senze ingane. Dakiwe wena, kho ngane enyenziwa la. Mana. Uthini? Utshela ukuthi udakiwe. Ngithe udakiwe. Nganoma ungizwa ngani kahle, ngaphinda futhi manje ngisho udakiwe. Awuphinde ngizwe. Ngithe udakiwe. Ntombendla manje usuyaphuma esandleni. TK mina ngikhathele wena. Ngiyezwa yini? TK mina ngikhathele wena. Ngikhathele wena TK. Kade usungihlukumeza wena. Nina abantu besilisa nginale ngqondo ukuthi abantu besifazane ngoba ubahlukumeza nje bengenzi lutho. TK ngikhathele wena mina yazwa. Ngikhathele wena. Uthini? Usunamandla manje. Uzokwenzani? Unamandla okudlula mina. Uzokwenzani? TK wenzani? TK! Nkosi yami nabe ukuthi uyangiphefomela. Ungangiphefomeli nje mina. Uthi unama-fits. Nkosi yami ngenyanga. Ngimsize. Ngiyama ngimsize uzovuka funa ungishaya. Bese ngishaya bese yangibulala. Ngeke mina ngiyakushiya mina ngiyakushiya. Ubaba ingane yami lokho siyamngeke TK. Hayi ngeke uzofela ezandleni zami. Awe ma! Uyaphi? Kamusa ufuhlele nje la. Awudlanga amandla, usho ukuthini uma uthi ngiyaphi? Ngizwa nje bafana uPhaphile. Awushaya ngathi angiphumelayo. Manje. Awudlanga amandla kodwa ngathi qala ukuba serious manje. Ngiyenzeni kanti? Awungithe. Uba uthe hlwana noWazani. Bengazi ukuthi kumele ngicela ukubona ukuthi ngihlukane noWazani. Uyazi manje. Cela. Ayidlanga amandla, ngathi uyikhohlwa nje into ehlangene ngayo. Hlangana manje noWazani. Oqala. Angigobi kwalo muntu wakho ngoba ngakugqokisa impilo yakho yonke. Okwesibili, angithi wena ofika la uzocela ukwenza udosha umkhofu. Ya, yimina ozala uzocela ukwenza udosha umkhofu. Manje wena pho ukuhlangana noWazani. Lalela nje into ongayazi. Azani yena ophethe isikesi ukuthi sikwazi ukwenza udosha umkhofu. Uyakwazi lokho? Hayi. Lokho usho uthini? Usho kumele ngiqale phansi ngihambe ngingonkazana. Ya, uzosuka la hambe umtshela samthana. Makuthi safuna ukuthi lento ihambe kahle. Ngeke hlanga manje udlala ngami mfethu. Ngeke sayivuma leyo ntwazana. Ngithi ngikhona mina. Zokwenzela yonke into ibe lula. Kanjani dlanga manje? Uzohamba ungicela amala back. Ngilindela. Ngiyabuya. Coba la. Uma nje mekwamthinta izandla zakho, uzolalela yonke into oyishoyo. Manje sohlezi sisebenza kanje, sohlezi sithakatha. Uma kuwukuthi awulufuni usizo, thathe nangu udosha, uhambe naye. Angibuze umsangano. Okay, ngiyaxolisana njengamandla. Sake no-Azanti, ngikutshela ukuthi ngihambe kanjani.
Ima, nakho okunye okusalayo. Mawufika kuyena wazana, ungakhohlwa umcetha umshado. Ha. Imshade futhi engedla ngamandla athi usufuna ungikhontrola-ke. Into lento efuna siyenze ile ezandleni zakho. Ungitshele uma ufuna siyeke. Engedla ngamandla singayiki. Kodwa wayo ufuna ngimshade. Into sekusikhona umshado, ukwenzela nje singabe seningi. Okwesibili, ukusebenzisa amandla akhe ukuze sizokwazi ukudosha umkhovu namandla. Ngiyakuzwa edla ngamandla. Kodwa kunesicelo enginaso sokuthi ungakhohlwa ukuthi mina nawe siyalingana. Umehluko ukuthi wena unamandla omoya. Suyohamba. Sengozwa ngama subuthi utheni azama. Sawubona. Unjani udasisi? Konje uthobe igama lakho? Ulikhona. Right? Ya, ngi-right. Watatazela nje. Indaba. Hawu. Ngiyatatazela. Hayi bengithi ngikubuza impilo-ke cabanga mina. Ya, okay. Manje ngoba ugijima nje uphuthuma uyaphi? Oh, hayi. Oh, bengithi ngiyobheka wena. Hayi, ngathi ungenza isilima-ke manje. Khona into wrong ngawe. Hayi sisi mani. Hayi sisi ucabanga kakhulu Nkosi yami. Hayi. Ucabanga kakhulu. Ayikho into wrong ngami. Konke kuhamba kahle. Asenzeni futhi sihambe. Hayi, cha. Mina ngingala ngiya ngapha. Uya ngapha? Nasisi. Angithi phela manje uzohamba nami. Yabo, mina anti ngiya ngapha. Asiqhubeke nendlela yami. Cha sisi, cela ume bandla. Ngabe yonke into ihamba kahle? Hawu nasisi Nkosi yami. Yonke into ihamba kahle. Wangathi awungithembi nje. Cha, ukuthi indlela oyenza ngayo nje. Ayi, iyathusa. Hayi sisi Nkosi yami hayi. Ukuthi ade ngigijima yabo. Manje ade ngigijima umoya umuntu mayegijima. Kodwa yonke into ihamba kahle. Hayi, okay. Mothi yonke into ihamba kahle, qhubeka nendlela yakho. Okay sisi. Kulungile. Ngizokutshela ukuthi kwenzakalani. Hayi, okay. Qhubeka-ke. Sisi inkinga ukuthi uyamkhumbula ngithola boyfriend yami. Lo ngahamba naye. Sisuke saba nenkinga encane yabo. Sathi ukuxabana sagcina kwenzeka ngamphusha. Animphushanga uDapho ngimphushile nje. Wase wavuka amafithi. Manje ngiyanqena kahle ngiyasaba ukumvusa ngoba uzothi mayivuka afinde abe inkinga kumina bengozi kumina. Hayi, okay. Manje pho meshona uzothini? Ngoba phela lento ikhombisa ukuba ingozi. Angeke ashone sisi. Angeke ashone. For sure uzobathola abantu abazomsiza. Mina nawe bengicela sihambe bandla. Ngicela sishone kule ndlela. Asihambe sisi. Yima-ke sisi. Nesiqiniseko salento ayishoyo. Okay, ake ngibuze-ke sisi. Ngibuze wena-ke manje. Asesithi bengimvusa-ke Nkosi yami. Avuke ashaye mina ngibulala. Wena ubuzothini? Ish. Ngayibona yazi ukuthi boyfriend wakhe uthi ingozi kanjani. Angazi manje senze njani. Yini kodwa? Yini? Ungithuselani? Hawu, Mzeni, wathiwa ngaka. Yini kanti abakukhipha ngeninyoni keni? Nje, sihlangana manje inyoni lana. Uyangithusa. Kusehlathini la. Wayivela uthi asihlanganele lana. Uyangithusa ngiyintombazane la. Ngihleli ngedwa ngilongilindene nawe mina. Uthi D nawe uyangicasula nawe futhi. Yini ngempela? Hawu kahle mama ulapha. Ngiyaxolisa. Yini ngawukwenzeni uThedi? Angithi ngilibele ukuma nawe mina laphaya. Uthedi D nako uyapheka-ke ngiphekela yena yedwa. Kuthiwa mina ngidle wena. Anginakho-ke mina ukudla. Ngidleni-ke futhi. Ayikho into esingayithola nje la yokudla. Yazi inkinga iqalaphi? Qala la. Yini ngempela? Sudla induku manje. Nami ngifanele ukudla induku vele-ke njengawe. Yini nje singayidla la ehlathini? Ubonakale ngokuthi asihlanganele ehlathini. Wayisihlanganele la vele.
Ziningi kangaka iy'ndawo esingakuzona. Akakhululeka mama. Ungahlala wona la. Mina ngizohamba ngikubhele inyoni esingayidla nje. Eyi, Mtsheli, khohlwa iy'nyoni. Cela bandla sihlale phansi, ngifuna sikhulume ngento ebalulekile. Okay, sithanda sami. Yazi nginenkinga lana. Uyazi angithi ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa manje inkinga abantu abaningi abekho happy ngothando lwethu. Futhi lokho kwenziwa ukuthi babuka indlela wena owenza ngayo nezinto ozenzayo. Nangendlela nje oyiphethe ngayo. Kodwa noma kunjalo-ke, khona konke. Anginendaba nabantu, mina ngithanda wena. Siyacela ushintshe indlela owenza ngayo. Okay mama. Njengoba ukuthi abantu abangithathi serious. Yiphi le ndlela ebhedayo ubona ukuthi ayikho right mina? Okay, sithanda sami. Okokuqala nje, u-childish. Wenzisa okwengane. Enangazi ukuthi singayilungisa kanjani le nkinga yakho. Okay mama, ngiyakuzwa. Kodwa besakhuluma kahle. Inkinga yakho ukuthi uyantshontsha. Ha? Sengiyantshontsha. Ntshontsheni manje? Uyantshontsha mama. Untshontshe language yabelungu. Yini u-childish? Yabona-ke, iyona lento engiyishoyo. Wenza lento engiyishoyo uyayenza manje. Yini nje lo oyibuzayo? Khuluma into eserious, wena ubheke eceleni. Okay mama. Ikuphi okunye ufuna ngikwenza? Okay. Okokuqala nje ngicela siqale silungise le ndlela yakho yokuqabula owayifundiswa bani? uGaddafi. Sizosebenza ngendlela yami manje. Okay mama. Ngizokwenza noma yini uyishoyo. Wadla Mtsheli. Hawu, wadla Mtsheli. Hawu. Hawu, Mtsheli! Hayi. Mel! Mtsheli! Awu umuntu waze wajola-ke nopopayi lana. Hawu, wadla Mtsheli. Hawu, wadla Mtsheli. Hawu, wadla Mtsheli. Wadla Mtsheli. Hawu. Yabafu. Hawu dude. Wa happy nje. Wenze njani? Inkaba. Lalela la. Izwa la. Mtsheli! Nenzani? Hawu. Mam, akuyona lento oyicabangayo. Ungachazi. Ungangichazeli nje. Niseni. Ma! Baba! Dada! Sorry sis. Angiqondile ukuphazamisa. Kodwa kungani ubiza abazali bakhe ehlathini? Inkinga ukuthi bangilahla, angilahlela khona la ehlathini. Ngathi ngihlakanipha, ngahlaniphela khona la ehlathini. Manje ngibuyile ngizobabheka. Awu, kwaze kabuhlungu ukuzwa lokho. Manje usho ukuthi wakhulela khona la ehlathini? Ya. Kodwa kuwo konke empilweni yami, ngiba ngudosha. Ngoba uyena wangixosha, wangikhulisa. Manje wayipho ula ehlathini? Waye ungekho kuyena udosha? Ingoba ngiyintsha. Ngamhlehlisa empilweni yami ngoba ngitsho sengithola abangcono. But clearly, bengi-wrong. Awu, kanti shuthi lokhu kahle kahle kumayelana nothando. Ya, kumayelana nothando. Abazali bami kanye ne-boyfriend yami. Nakho manje sidlala ngami. Awu, lalela-ke dadewethu. Kunabantu abaney'nkinga ezingaphezu kwezakho, kodwa nakho basaphila.
Usho ukuthini uma uthi kunabantu abanenkinga engaphezu kwezami? Ngabe uyangijaja? Lalela la dadethu, uthi ngenze isibonelo ngami. Mina nginawo umama, kodwa anendaba nami. Into anendaba nayo nje ukuhlala emathaveni. Engiqonde ukusho la ukuthi there are people who are born HIV positive. Manje bayahluleka ukungena ethandweni ngokuzithemba. Kunabantu abangenazo izandla nenyawo, abafisayo ukuba nazo, kodwa wena unakho. Engiqonde ukusho la ukuthi bonga onakho, bonga ukuphefumula, bonga ukulala uvuka. Okay, ngiyakuzwa. Kodwa manje uthini ngabafana? Banani abafana? Ithini i-advice yakho ngabo? Lalela la, abafana banayo i-profit. Mebeze kuwena bahlezi beney'nhloso ezimbi ngawo. Hawu, kanjani manje? Ufuna ukuthini kahle kahle? Lalela la, thina zabantu besifazane, kubalulekile ukuthi sizithande kuqala before sithandwe abanye abantu. Umuhle kabi. So, khohlwa abafana, unakele impilo yakho, until kuze kube abazali bakho abazisondeza kuwena. Bye-bye. Sorry, ngiyafisa futhi ukuthi ngiphinde ngihlale nawe kusasa. Okay, khululeka. Ngiyasenza isikhathi for abantu abafuna ukwenza kangcono empilweni.